Ngikwamukele mbukeli lezi indaba zo-1KZNTV uyifundela uSamukeliso kaNgqulunga asikubhekeleke lezo ehamba phambili usukwini namhlanje. Kuzokhangiswa Esomphathi Wetheku. Ziyanda izinkinga Kowasemtubatuba kanti kulindeleke amakhaza kulempela sonto. Umholi weqembu le-ABC ophinda mele amaqembu asebenzisana ne-ANC ekuholenike umkhandlu weTheku uPhilani Mavundla uthi bafuna sikhangiswe kabusha isikhundla somphathi walomasipala kulandela ukubhuntsha kwegama lobeqokelwe kulesi sikhundla. Igama lika Max Mbili liye lahoxiswa ekuthatheni lesi sikhundla kulandela izicelo zokuxambukela kwezombusazwe kuhlelo lokuqoka kwakhe. uMavundla uvezeke lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela umhlangano ababenawo noKhongolose. Sivumelwano sokusebenzisana ne-ANC njengeblock yamaqembu amancane. Kodwa lezo zivumelwane asisho ukuthi asisenayo ivoice. Lezo zivumelwane asisho ukuthi amaqembu ethu nenkolelo zawo azisekho. Lezo zivumelwane asisho ukuthi noma yini letho ANC sokufanele nje siphile nayo. Lezo zivumelwane siyavuma ukuthi kufanele sivumelane la sivumelana khona. Lezo zivumelwane siyavuma ukuthi kufanele siphikisane la siphikisana khona. Uphendulo lokuqala emva komhlangano ababenawo izolo ne-ANC uMavundla ngezinsolo ezithi seliyaqashuka ifindo lomshado abanalo ne-ANC kulandela udaba lokubhuntsha kokuphasiswa kokuqokwa kamphathi omusha kamasipala iTheku. uMavundla uthi into abangahambisani nayo ukuzwa izindaba eceleni bengatsheliwe bona ekubeni besebenzisana. Umsindo ususo ukuthi ngaphambi kokuthi udaba lika city manager liphumele lufinyelele kuthina bese liphumeka ngaphandle already seselifunde emaphepheni. Lokho ke sikubangasa bese sithi ke cha sikwazi ukwenza kanjalo ngoba laba abanye engakhishiwa amagama abo bazothi beswe besibopha phela. Kodwa ke futhi akuyena inqubo kufaka ukuthi mangabe kuthiwa izinto zenzelwe endaweni evalelekile zenzelwe endaweni evalelekile kuze kufike ithuba lokuthi zikhishwe abantu futhi bayikhiphe ngomlomo ofanele. Kulolu daba kumele kufanele akhiphe lolu daba likhiphela abantu baseThekwini. Uthi into abavumelene ngayo ukuthi azisekho izinqumo abazovalelwa ngaphandle kuzona. Emasontweni amabili edlule ngicabanga sekube nemhlangano mhlambe L4 phakathi kwe-ANC kanye neblock nayo sibe nama-caucus abaningi. Ebese sixoxa ke besixoxa udaba olulula lokuthi konke lokho kwenzakele sibukeka thina singavumelani nakho. Siyacela ukuthi makuqhutshekwe kokusetshenzwa kuyiwa phambili kufanele ukuthi udaba olufana loluphathiswa kwezikhali zamantungu sazi qala umkhandlu uthi niyenzakalayo ngaphambi ukuthi sizwe sesifunde emaphepheni. Ngutebo Khosibisi eThekwini. Usalokhu kuqhubeke njalo umdonsiswano ngobuholi okumele kuphathe umasipala waseMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya njengoba ke sekuphume incwadi evela enkantolo enkulu ethi ke ubuholi okufanele kulomasipala ngoba bukhethwe ke nyakenye beyiqembu likaKhongolose. Imeya yeqembu le-IFP umxolisi mthethwa uthi ke noma engeke aze adalule okuningi kodwa kukhona ke izinyathelo sebezithathile ukuzama ukuphikisana nalesi sinqumo senkantolo futhi ke basazoqhubeka nokusebenzela umphakathi. Imeya kamasipala uMtubatuba yeqembu le-IFP ithi yize ingagunyaziwe ukukhuluma ngezindaba zeqembu uthi sebesukumile beyiqembu lenkatha ukuzama ukuphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme egunyaza ubuholi beqembu le-ANC ukuthi ubuholi balo bakhethwa nyakenye ngoLwezi mhla ka-23 ibona okufanele buqhoqhobale lo masipala. Kuzokhumbuleka ukuthi lamaqembu ezepolitiki alokheyisa nezinkantolo ngokumele aphathe lo masipala. Kukhona osekwenziwe okusigunyazayo ukuthi thina njengamakhansela ala emkhandlwini singaqhubeka sisebenze noma ke ngeke ngize ngithi mhlambe dwell much kulokho. Kodwa nje kukhona ukusigunyazayo njengoba sila njengoba kwakukhona kwasekuqaleni okwakusigunyazile mhlambe kuyazi ke kusuka ngomhla ka-23 November ukuthi kwenzakalani kuze kube imanje. So ke kodwa kukhona ke nathi asike sesihleli phezulu kwakho kuyikona ukusigunyazayo ukuthi siqhubeke sisebenzele abantu baseMtubatuba siqhubeke nawo wonke ama programs ebekade siwahlelile until kuze kudecidekale ngenye indlela. Umthetho uthi amaphaphu phansi kumphakathi ngoba bona beyiqembu le-IFP bakhethwa abantu bazoqhubeka nokuletha izinsiza zomphakathi ngaphandle kokuphazamiseka. Njengoba yize kube nomhiliziswano
Kodwa uqhubekile umcimbi ukkomelisa othisha kanye nezikole ezenze kahle nyakenye kumatikuletsheni. Sisekhona office asikhona nje office ukuthi sihlaleli ekhona but sikhonela ukuthi siyosebenza njengoba sisuka nje manje ngithi siyahamba siya kuloya mcimbi okuyiwona wabantwana okukhombisayo ukuthi ngempela siyasebenza wonke ama programs nje azoqhubeka njengoba kade ehleliwe ama services umphakathi wonke from ward 1 to ward 23 bazowathola nje ngendlela ekuyona wona. Siyakucela futhi njengoba usungikhumbuzele dadewethu ukuthi umphakathi wonke wasemtubatuba wehlisa amaphaphu akukho konakele kahle kahle umuntu akakuveze ngoba lento ivele iye yabantu dadewethu okuyibona babe decidile ngomhla ka1 November kwangesithini thina sizibekanga la sabe kwabantu basemtubatuba. Oyimeya kulo masipala weqembu leANC uthi ubuholo kufanele ngabe buqhoqhobele lo masipala wasemtubatuba yilobo bakhethwa ngomhla ka23 kuLwezi nokuyibona ubuholi okusukela kudala babukhona. Ubuholi obabukhethwe ngomhla ka23 kuNovember ngonyaka ophelile ibona obubuholi obusemthethweni osebukhonfenywe kaningi inkantolo. Sizokhumbula ukuthi ngesikhathi bukhethwa lobo buholi ngomhla ka23 abafowethu beIFP bahamba baye enkantolo bayothi ubuholi obukhethiwe ngomhla ka23 akubukho emthethweni ngakho bayakuchallenge. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemtubatuba. Isangoma sezulu saka South African Weather Services uThandiwe Gumede uxwayisa ke umphakathi ngesimo sezulu esingesihle kusukela namuhla kusihlwa kuya ke kulempela sonto. Ugumede ke usho kanje engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba nalapha enxose khona ke umphakathi ikakhulu ke wasezindaweni zasemakhaya ukuba ke ugweme ukuwela imfula engase ke igcwale idle izindwani ngenxa yemvula ezobeke ilidliva kuze kubeke isonto elizayo. Abaka South African Weather Services sebekhiphe isexwayiso esibhekiswe emphakathini ngesimo sezulu esingesihle esingalindeleka kulempela sonto. Isangoma sezulu uThandiwe Gumede uthi ke lezi imvula zizobe ihambisana namakhaza ashubisa umkantsha ziphinde ke zidala umonakalo ezitshalweni isemgwaqweni kanye ke nasemakhaya. Silindele ukuthi amathuba emvula afike ku-60% kakhulukazi endaweni engasempumalanga nesifundazwe mawuyela ngasogwini besifundazwe singabala khona indawo ezifana no Port Edward, Margate, eThekwini, Richards Bay, Mandeni njengoba kulindele ukuthi kulezo indawo amathuba emvula afike ku-80%. Nasesokwini lakusasa ngokunjalo masiyele sokwini langesonto nangosuku langomsombuluko silindele ukuthi amathuba emvula abe mahle afike ku-60%. Ekungenzeka ukuthi ngosuku langomsombuluko afike ku-80%. Isixwayiso engenzeka sibe naso for iy'nsuku lezi sengike ngayibhala kungaba isixwayiso sey'mvula ey'nkulu ingenzeka ukuthi zidale iy'khukhula. Lesi sexwayiso siphuma nje izindawo ezifana nomgungundlovu kanye nomnambithi kanye ke nezinye zisanda kuhlaselwa yizikhukhula ezishiye ekhala kwalahleka ke nemphefumulo kanti ke kwezinye indawo kwabhidlika amabloho. Ugumede unxusa umphakathi ukuba ugweme izindawo ezingabeka ke izimpilo zabo engcupheni. Into engenzeka ukuthi idala umngozi kakhulu ngaphezulu kwako konke yiyo imvula lenkulu. Kodwa ukuduma nawo kuzoba khona. Siyazi ke ukuthi nokuduma kuhambisani kahle hle namanzi. So nalapho ukuduma kungenzeka ukuthi kudala umngozi. Singacela nje ukuthi abantu mabengakwazi ukugwema ukuthi babe semgaqweni noma bahambe mhlambe inkamba bebeyihlelile ukuthi bazoyihamba bazame ukuthi bagweme bahlale endlini bahlale emakhaya bagweme ukuwela imfula egcwele bagweme ukuhamba endaweni eziphansi enamabloho amancane engenzeka ukuthi asheshagcwale. Singacela futhi ukuthi abantu bakithi bazame ukuthi bayiphephise kakhulukazi abahlala ngasemadwaleni ngoba ngesinye isikhathi masekunethe kakhulu amanye amatshe noma amanye amadwala awele endlini zabo. Siyacela ukuthi baqikelele leso simo baphephise nemfuyo yabo kwezinye indawo ngoba phela imfuyo iyahamba iyendle ilapho izobe idla khona manjalo loyo okhulumela ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uSenzelwe Mzila uthi ke abezinhlekelele bamngomumo ukusiza
lapho kwekudingeka khona. Ubeke esexwayisa abashayeli ukuba bacophelele. Ungqongqoshe womnyango wakhoktha umhlonishwa wasePhohlomuka ukhuthaza zonke izakhamuzi esifundazweni sethu ukuba zisigade isimo sezulu emva kwesexwayiso esiqhamuke kwizankoma zezulu esiveze ukuthi isifundazwe kungenzeka sihlasele imvula ezinamandla ezingenzeka sidale ikhukhula siphinde futhi sidale ukuthi imigwaqo kungahambi kahle kuyo. Ungqongqoshe Hlomuka ukhuthaza abashayeli ukuba bashayele ngokukhulu ukucophelela futhi ukhuthaza abalaleli bonke emakhaya ukuthi baqhubeke nokusigada isimo sezulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uNtomo khona Mvubu ngesethekwini. Umholi kazwelonke weqembu le-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uthi ke inkinga yokwentula amanzi ngaphansi kwesifunda sasogwini ibangelwa ngokuvilapha kwezisebenzi zomkhandlu nokungakhathaleli izidingo zomphakathi. uSteenhuisen usho kanjena ngenkathi ehambele kulesi sifunda nalapho eveze khona ukuthi ke bazofaka ingcindezi nakuhulumeni wesifundazwe ukuba ke asheshise uhlelo lokuvuselela ingqalasisinda yamanzi kule ndawo. Umholi we-DA kuzwelonke uJohn Steenhuisen uhambele ogwini ngenhloso yokuzoxazulula inkinga ezibhekene namanzi. uSteenhuisen uthi sesikhulu isikhalazo esiqhamuka kule ndawo ngenkinga yamanzi. So I'm here in Ugu today to come and look for myself and interact with residents about the problems with water here. And across all communities, people are sitting for days without water. Up to 90 days in some instances, people are sitting without water. Basic service provision is the key job of local government. But it's clearly this is failing here, and it's been going on for years now. uSteenhuisen uthi bazothatha izinyathelo ezinqala njengeqembu uqinisekisa ukuba umkhandlu wogu unikezela ngamanzi ebantwini. So we're going to be doing two things. First of all, we're going to keep the pressure up on the provincial government to turn this into a state of provincial disaster so they can release disaster funds to come and help here. Secondly, we're going to be pushing in the National Council of Provinces for a Section 139 intervention here to put this municipality under administration because it's failing to do the basic things it's required to do. And thirdly, now we're going to be drafting some papers on a supervisory declarator which will force this municipality to have to account to the court for a plan of action to address their deprivation of people's rights to water. Ezindabeni ze-1KZNTV kubeka uNkosikhona Shezi eMabheki ogwini. Bukeleke sithi shelele ezitolo sizobuya neindaba. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV sikukhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Kuzokhangiswa Esomphathi Wetheku. Ziyanda izinkinga Kowasemtubatuba kanti kulindeleke amakhaza kulempela sonto. Iqalileke namuhla ingqungquthela ebhekwe ngabomvu yokukhetha kobuholi beqembu likaKhongolose ngaphansi kwesifunda seTheku esingesihamba phambili ngobukhulu kwaZulu Natal. Kule ngqungquthela umbango wesikhundla sokuba nguhlalo walenhlangano kulesi sifunda uphakathi ke kuwayimeya yeTheku uZandile Gumede kanye nosomlomo womkhandlu uThabani Nyawose. Lana ise ICC eThekwini la kuhleli khona inkomfa yokukhetha ubuholi baseThekwini okuyinkomfa yeshagalombili. Le nkomfa izemva kwesikhathi la ibisikade yalindwa kulandela ukuhlehla kwayo ngonyaka odlule ngenxa yezingqinamba amagadi bekade ebhekana nazo ikakhulukazi mayelana nohlelo olusha belikade lenziwa lokuvuselela ubulungu. Kuzokhumuleka ukuthi iTheku bese kuyisikhathi eside lagcina ukuba nobuholi kulandela ukuthi bahlakazwa njengoba bese kuphele iminyaka emine liphathwa iTax team eyaqoka ukuthi kube yiyona ezolawula ukusebenza kweANC kulona iTheku. Ziningi izinto ezenzakalile naye ANC esivezayo ukuthi isola ukuthi inomthelela malana nezinto ezenzakalile kade kubheke okhethweni nokuncishelwa amavoti njengoba kuyimanje kubona lo mkhandlu waseThekwini uphethe ngokubambisana. Okhulumela ubuholi bayi-ANC khona la esifundazweni uveza ukuthi ziningi izinto abakholelwa ukuthi bazilandelile baqinisekisa ukuthi lo inkomfa izohamba ngendlela efanele. Kodwa okuyila khona etheme sephendula umbuzo mayelana nomgomo wayi-ANC othinta abanye babaholi baba abathinteka ezenzweni zenkohlakalo noma ezinsolweni zenkohlakalo.
uveze ukuthi lo mgomo usalandelwa futhi uzosetshenziswa njengoba kubonakalile usebenza nasesifundazweni saseMpumalanga. I-step aside isinqumo esathathwa ingqungquthela kazwelonke eNazareth ngo-2017. Isinqumo esithi uma kukhona umholi noma yilunga lenhlangano elinecala elibhekene nalo eselifike esigabeni sasenkantolo, lelo lunga noma lo mholi akanalo ilungelo lokuba ingxenye zezinhlelo zenhlangano, whether ingqungquthela, whether imisebenzi yenhlangano noma ukumela inhlangano kunoma yiphi umkhakha wempilo noma womsebenzi. So lokho kusho ukuthi uma khona amalunga anjalo affected yilo mgomo, ngeke akwazi kuba ingxenye ye-conference ezobe ikhona either le eThekwini noma eHerigwala. Kodwa ngoba lawo malunga awamisiwe ubulungu bawo benhlangano, amisiwe ekubeni ingxenye yemisebenzi yenhlangano. Lokho kusho ukuthi lelo lunga lelo uma kukhona abafisa ukuliphakamisela esikhundleni esithile banelungelo lokuliphakamisa bese libhala ke incwadi livuma noma liphikisa lokho. Uma inhlangano kulelo zinga imsupporta imsekela lo muntu loyo, uma ekhethekile uyothi mase ekhethiwe emva kwengqungquthela kodwa angakwazi ukuqhubeka nesikhundla akhethelwe kusona kuze kube udaba lakhe liyaqedwa luxazululwa inkantolo ngendlela engalicazula ngayo. Ngizowenza isibonelo nje, Malahleni region, uhlale we-region uComrade Ntuthuko Mahlaba waye ku-step aside beya kwi-conference because kwakunecala ayilihamba kuthiwa ukhona abantu abashayene nabo. Ngempela kabangayingxenye ye-conference kodwa wakhethwa yi-conference wabahlala we-region, akayivulanga i-conference, akayivalanga futhi i-conference ye-region. Kwaze kwaba icala lakhe liyaphela inkantolo yamnika inhlawulo, I think yayinika ukuthi akhokhe inhlawulo mangaphosise inkulungwane ezamaranda ezamakhulu amabili or 2,000 mangaphosise. So ke makuphela ke lelo cala kwaba ingalo sikhathi kuphela la kwazi ukuthi angaba ingxenye ye-RC, ahlale i-RC aphinde attende i-PC enze imisebenzi yenhlangano. So kuyafana ke naseThekwini, uma kwenzeka ukuthi kube khona umholi noma ilunga elikhethwa libe ku-step aside, siqeda nje ingqungquthela ngesonto alizokwazi ukuqhubeka nesikhundla elikhethelwe kuso kuze kube udaba lwakhe abhekene nale enkantolo, inkantolo iyaliqeda ifika esigqibeni ngalo. Kanti uThabanyawose ongomunye ogaqela isikhundla sokuba usihlalo waseThekwini uthi abantu be-ANC kuzomele bazi ukuthi mangabe sekuphelele inkomfa uwinile noma akawinanga, kodwa konke lokhu kuzobe kuwina kwayi-ANC. Into ebalulekile kakhulu kuma-delegates lapha ukuyoxoxa ngezinto eyi-affecta abantu baseThekwini. Kuzomele kuleya conference ama-delegate asho ukuthi athini ngesimo sokungenzi kahle kwe-ANC okhethweni lohulumeni wasekhaya ngonyaka odlule. Babe sebeqhamuka nokuthi eziphi imbangela ezisibekele simo sekuso manje la eThekwini nokuthi-ke abesesho ukuthi zilungiswa kanjani. Kubalekile futhi ama-delegate ukuthi akhulume ngezinto zokungabikho kwamanzi eThekwini ey'ndaweni ey'thize ey'ningi. Bakhulume futhi nange-infrastructure nje eThekwini that is aging, okudinga imali enkulu ukulungisa lokho. Kodwa i-conference ANC kumele ixoxe lokho, ibe ney'phakamiso ezozenza nakwi-province nakuhulumeni we-ANC kazwelonke, ngoba uhulumeni owodwa. Kubalulekile ukuthi lawo masipala ohluleka khona ezinye inhlaka zikahulumeni zingene, kodwa i-conference kumele ikhulume lokho nama-policies e-ANC in terms of ama-resolution ase-Nazareth 2017 conference. There are decisions lapho i-ANC yawathatha kwa-assignwa i-NEC ANC ukuthi wa-implement. I-region inethuba lokwenza i-assessment ukuthi i-NEC ANC iperforme kanjani kuze kufike manje. Ikuphi la benze kahle khona, ikuphi la bengenzile kahle khona. Same thing ne-province. Sasine-conference ngo-2015 ngoNovember eMaritzburg. Saphinde saba ne-conference e-DUT ngoJulayi 2018. Kumele lwahamba from DUT 2018 sibuke ukuthi i-PEC esavumana ngakho lapha e-DUT ihambe igxathe lingakanani ukwenza lokho. Sikhuluma ukuthi
Sithini ngepoor performance ye-ANC kuma 2019 national and provincial election. What has been the role of the PEC of the ANC and uhulumeni we-ANC kwi-province? Same thing with local government election, both the province and the region, NEC, we need to reflect ukuthi ikuphi la singafunda khona izifundo ngokungenzi kahle kwe-ANC lolukhetho ngolubalulayo. Ohlangothini lukaZandile Gumede nabo bakholwa ukuthi bonke bakwenzile kodwa basibenxusa ukuthi emva kwale nkomfa kube khona uzinzo kanye nokubumbana. Siredi silungele ngayo yonke indlela besihlangene nama delegates ekseni sibaningi singangolwandle acula ama delegates ukuthi impela isikhathi sikamama sesibuyile sokuthi aphinde abuye lapha na commercial city kuba usihlalo. Kodwa ke it's not just about ukhetha umama. There's a lot more we conference because we must know ukuthi kunama resolution okumele conference ukuthi wathathe. Kunezinto ezithile ofanele sikhulume sigxile kuzona ukuthi senza kanjani ukuthi ANC iphile, senza kanjani ANC sikhulise, sibuyisele kubukhulu bayi ANC ekade ikubo ngoba le region le yaseThekwini yona region enkulu kuna wonke ama region akhona lapha eSouth Africa. So ke part of what my delegates are going to be doing ukuthi akhulume i-issue ukuthi siqinisekisa kanjani ukuthi ANC iyavuka ime ngeenyawo ikwazi ukuthi iphile njengoba wazi ukuthi saluza kuma election kakhulu lokho kwakudala ukuthi sasingekho istructure sasileader icampaign yama elections wakhona ithimba lesikhashana nalo elalenzela ukuthi lihlele inkomfa. So ke njengamanje sisizoba nobuholi obuzokwazi ukuthi uqinisekise ukuthi ama programs ka-ANC ayakwazi implementeke ngendlela kuma branch. Kulokhu ukuthi umama kuthiwa uku-step aside. Yebo uku-step aside. Ama-branch am-nominator evele kuwona u-step aside. So akukho okutheni okuzoshintsha ngoba nakhu ku-step aside. Uzongena nje awusihlalo aqhubeka abe ku-step aside but it's not going to affect region in any manner because akuyena kuphela ozobe engenile kwi-leadership but kungena yena kanye namanye ama-leaders who are very much capable ukuthi ayi-lead i-region. So ngokubambisana boqinisekisa ukuthi iTheku liya phambili. Osukwini lakusasa kulindeleke ukuthi usihlalo waye-ANC kulesi sifundazwe uSihle Zikalala ayivule ngokusemthethweni. Ngutebogo Sibisi eThekwini. Asiphinde sithishelele ezitolo sizobuya neindaba. Asiphinde sikwamukele embukelo usabukele indaba ze-1KZNTV sikhumbuze lezo ezithe zihamba phambili. Kuzokhangiswa Esomphathi Wetheku. Ziyanda izinkinga Kowasemtubatuba kanti kulindeleke amakhaza kulempela sonto. Asibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli maqhathaniswa nedola laseMelika lu-14.74 maqhathaniswa nopondo waseBritain lu-19.23 maqhathaniswa ne-euro e-Europe lu-16.03 igolide lona libe $1,933.91 ounce kuthiwa longahluzwe wona ube $100.58 umphongolo. Asibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezibufani Kaizer Chiefs lilokhu kuqhubeke njalo nokubhekana nolaka lwe-Premier Soccer League njengoba ke namuhla livuke ngezindaba zokubeka kwalo icala elisha lokudlalisa abadlali abangabhalisiwe kwimidlalo ye-league. Ngokwesitatimende ke esithunyelwe abezindaba i-PSL, i-Chiefs ibeke icala lokudlalisa abadlali ababili abangabhalisiwe ku-league ye-DStv Premiership ngozibandlela nyakenye bedlala neSekhukhune United. Labadlali ke okungu-Aiden Tristan McCarthy noMduduzi Shabalala bebengabhalisiwe ukudlala ku-DStv Premiership kodwa ke bebengukudlala kwisquad esiphakela esikhulu okuyi-DStv Diski Challenge. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe asihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.